Njengoba unyaka wokufunda usuzoqala ezikhungweni zemfundo ephakeme, iningi labafundi kungenzeka libhekane nezingqinamba zokuthola uxhaso lwemali. Isikhwama esixhasa abafundi ngemali iNSFAS asinayo imali eyanele ngenxa yokuncishiselwa imali esihlinzekwa uhulumeni ngenxa ye-COVID-19 kanye nokufadalala komnotho. Kepha lo mnyango uthi uzosebenzisana nomgcini mafa kahulumeni ukuqhamuka namasu okulungisa lesi simo. I can confirm that this work is underway and options will be presented to Cabinet this Wednesday for its consideration and approval. The student funding policy is the responsibility of government as a whole, not just our department. But as the minister responsible for higher education and training, I have to get concurrence and approval by Cabinet. We are doing everything possible to resolve this issue as a matter of extreme urgency. Odabeni lokwehlisa isibalo sabafundi abemukelwa yiUNISA, ungqongqoshe uthi lesikhungo besilokhu sithatha isibalo esiphezulu sabafundi kule minyaka edlule nosekuphazamise uhlelo lwaso lokwemukela abafundi. Ungqongqoshe wathathelwa izinyathelo zomthetho ngenxa yalolu daba. No one is against UNISA, no one is for exclusion of students, where students actually should be taken. But at the same time, we all have to stick to our enrollment plans. I noticed the portfolio committee, to its credit, has decided to call UNISA to come and explain why did they exceed and who was responsible for that, so that the person or people responsible for that must actually account. Ungqongqoshe uthi kuzokwengezwa amasonto amabili esikhathini sokubhalisa sabafundi bonyaka wokuqala.